ancestors umkholadla ngonyezi impande kawulazizweni. So namhlanje I have just one topic, guys. I just have like 7 signs that shows that Isithunywa sakho doesn't want you to have to hang around with people, you know. So asizwe ukuthi indaba ithini bayede. So number 1, isithunywa sakho sizovumela ukuthi izitha zakho zikuphathe kabi. So your ancestors, Isithunywa, they will allow people to hurt you, and you will realize that you're not supposed to be with those type of people, because you will feel like you're not welcomed, because you know people, especially your enemies, they will try by all means to break your hearts into pieces. So you need to find and to see this is not like an ordinary thing. This has been like made spiritually, so you need to be alone. So uyabona uma umuntu onenhliziyo enhle and abantu bengakwamukeli ngendlela efuze abakwamukela ngayo, izinto ziba nzima. So kubalulekile ngasonke isikhathi ukuthi ukuphila impilo yakho mozolindela into kumuntu angiyenze ngale ndlela efuthi ukuthi kwenzeke ngakhona. But njengamanje ingelosi sikutshela ukuthi no, lo muntu akalungile, ingakho ikukhombisa ukuthi lo muntu ozama ukuziqhamukisa kuwena noma aziveze ngalowo ndlela, lo muntu akekho right. So kubalulekile njengamanje ukuthi usheshe uyibone indlela ukuthi no, nayi lento lena ihlezi futhi yenzeka. Mina nokuloku kuphindelela, this is spiritual, you know, kwelamathongo. So number 2, isithunywa sizokhuluma emaphushweni. Uzoyiphupha into ekutshela ngomngani wakho noma ekutshela ngomakhelwane ukuthi ngicela ukuthi uhlukane nosibani bale, noma uze umuntu ongamazi, qhamuka umuntu ongamazi ekutshela into enjalo ukuthi ngoba lo muntu uzokwenza okubi empilweni yakho, uzokucindezela. Zama ngayo yonke indlela ukuthi udede ebubini. Isithunywa siyakutshela emaphushweni kwelamathongo ukuthi deda lapho uzofa, noma kusasa kuzoba khona ingozi, noma uzobe usekukhulumeni. Uyabona, uphuphe zonke izinto enjalo, uphuphe ujabule, okhombisa nokukhona into ezokuphoqa. Uyabona, so isithunywa siyakhuluma, abantu abadala ziyakhuluma ithunywa emaphushweni. So kubalulekile ukuthi ulalele ingelosi yakho mayiphakama izokutshela into ngempilo yakho yakusasa, ngoba lekhathi ukuphupha bose kutshela ukuthi kusasa kuzokwenzakalani, hayi ngoba usukuphupha. Kubalekile amaphupho eni niwagade, niwalalele, niwabhale phansi ukuze ukhumbule, ngoba leyo nto isuke ingumyalezo kubantu abadala ukuthi kuzokwenzakalani kusasa, not namhlanje, kusasa kuzokwenzakalani. Uyabona, so leyo nto uthi uma kuvuka ekuseni uyilindele ukuthi mhlambe le nto ade ngiyiphupha izokwenza namhlanje. So number 3, your life will fall apart. Impilo yakho izowa, ibhidlike. Uyabona besiphila kamnandi, unemali yangena, uthenga noma yini oyifunayo, hamba ngayiphi imoto, zonke izinto zakho ziyakukhanyela. Kodwa manje unokuphupha izinto zakho lokuyiphupha bese uyayiziba. Yabona, bese lezi zinto uyayiziba ungazinaki, esweke izichazela ukuthi wena ngumntwana wembethwe, wena umuntu anophakeme, wena uhamba nendlondlo. Uzophuphe ngisho ubuhlalo kuphele 20 years noma kuphele 5 years ungazange walandelela amaphupho akho. Likutshela ikhehla ukuthi vuka uhambe emfuleni uyogeza, ungayi, uqhubeke uvuke ekseni uyikhiphe uhlale nabangani, zonke izinto enjalo. Bese liyabuya idlozi, bese ke isithunywa sakho simise yonke into, kube ngathi uyakuthakatha umakhelwane, kanti cha, abantu abadala umisiwe nje. Hayi ngoba futhi uzohlupheka, uzokuthola okuncane, mhlawumbe ugcina usuhola 1000 usebenza enkampanini eziphansi, kade ule phezulu. Benzele ukuthi nje ulale udlile kuphela, ukuthi ugcobeni noma kwenzakalani, noma ugqokeni, ugqoke into ebiza noma kwenzakalani, bona bazokunika nje imali ukuthi ulale udlile. Isithunywa sinjalo. So ngiyacela nje ukuthi umuntu nomuntu manje ayibheke indlela yakho ukuthi iyapi. So abantu abadala ke bazocela ukuthi yonke into eniyenzayo niyenzisise, ningahlaselwa yimimoya. Uyabona, landelela lapho nje mase yonke into isiphelile, sebefuna ukuthi udede, usifune, ube depressed, ucabange, ujule, ukhale,
bese uzugcina uhamba abantu bese bayakutshela abantu ababonayo ngonyama ezemethe zikutshela ukuthi no, wena unenkinga kanje kanje kanje, kanti wawuvezela yini eyavimba, uyabona. So ngiyacelani guys ukuthi aninakeni iy'thunywa zenu, lalelani amaphupho enu, enzani into enitshelwa yona. Musa ukuthi manje uzoxoxumela yonke into, phupha konke okuphuphayo kungeqiniso. Alikho ithonga elingaveza into eyamanga hlobo. Amaphupho nje amaqiniso, akuwona nje amanga. Hhayi ukuthi umuntu hayi mhlampe lo njengoba ephupha nje uyiphuphela umsangano wakhe, uyabona. So nje noma kuthiwa udlala inyongo kumele aphalaze, kumele achathe whatever. No, phupha nje, iphupho guys. Mina ngikholela nje kulokho ukuthi sekuyinyongo lutho. Inyongo nje inyongo yomzimba ekumele isuke. Kodwa iphupho, hayi bo, lutho. Number 4. So isithunywa sizokwazi ukufaka kwe-relationship noma sikusondeze nomndeni ongekho right, noma sikusondeze nabangani abangekho right, ngenxa bafuna ukuthi uthole isifundo ngabo abantu abaningi. So labo bantu labo bazokuyuza bese beya-rejecta in life. Uvele kungeke kuzobe ngesho lutho empilweni yabo, kungawe bazoqhubeka ngey'mpilo zabo. Bona bazama ngayo yonke indlela ukuthi impilo yakho ime. So isithunywa siyakwazi ukuthi sisebenzise umuntu ukuthi impilo yakho ime, ukuze nawe ukwazi ukwenzani, ubone ukuthi no, nayo into engidalelwe yona la, yile. Isithunywa sinjalo, uyabona. So ngiyacelani guys ukuthi sibe nokuqonda ngemimoya. So abantu bazi ukuthi mhlawumbe indoda yakhe ithanda ngoba unemali, but ayazi ukuthi u-spiritual, noma wena vele uyi-breadwinner ekhaya kodwa awunayo impakamo yalokho, you know. But ugcine kube ngazuthi you're nothing, you know. Bayiqede imali yakho, baphinde futhi bakuthakathe ukuthi leyo mali ivaleke, kodwa bathola kuwena abantu banjalo-ke. So leyo nto leyo ibe yi-sign ukuthi no, khona lento ombathiswe yona wena engukukhanya. Wena uyakhanyisa ekhaya noma wena uyakhanyisa endaweni. Uhlukile kubantu abaningi, uhluke kakhulu. Ngisho umuntu angazama kanjani ukukushintsha akwenze enye into, kodwa ngisho sebekuphula inhliziyo, kodwa futhi uqhubeka wena ukwenze futhi lokho, ungalaleli. Ngobani? Inenhliziyo mhlophe vele, engeke umuntu akwenze umuntu omubi. So azamene siqale siyibheke into enjalo ukuthi ngihluka kangaka, ngashintsha ngawumunye umuntu, why ngewumuntu nje, uyabona. Yini le yenzakala kumina, amaphupho amathini, zonke nje izinto enjalo, konke kukukhombayo, uyabo. Ngoba lamandla osuke uphathiswe wona amandla okukhanyisa. So kumele ukuthi khona okungaphakeme, fanele ngabe kukhanya kakhulu, ingakho kubuye kuphele, uyabona, kumiswe abantu abadala. So number 5, people, they will push you away from your church and ugcina usungena ey'nkonzweni engamele ukuthi ungene kuzona, noma isithunywa sakho sibe nolaka ukuthi usonda kwamabandla angahambiselani nabo, uyabona. Bese uthole ukuhlukumezeka enkonzweni, uyabona. Uthole sengazuthi enkonzweni khona izinto ezenzakalayo engamele zibe khona, sekuhletshwa ngawe, uyayitshela, ugezwa ngenye indlela, uyabona. Khona abakulandelayo, abantu bese sebakulandela, abantu besifazane bayakulandela, unokukhuluma nje uthi uyahleba, yonke into nje ugcotshwa nje ngayo yonke into embi. Uze uyeke futhi enkonzweni, ngoba nosusekhaya ilapho futhi uqala ucabanga ukuthi kona-ke usuzifuna-ke, ngoba phela isithunywa sithanda umuntu ozoyifuna ukuthi yena kahle kahle ungubani. Ngoba uma usuhlele endlini usucabanga ukuthi ngiye enkonzweni, uze uyeke futhi uthi nje mina indaba yesonto ngishiya phansi, ngoba ngazi alikho isonto engingangena ngakulona. Ngobani? Ungena la kungangenwa khona. Lini? Landelela amaphupho akho ukuthi yiphi inkonzo engikhonjiswe yona, ngabe iyona ngempela yini. Vuka ukhuleke ubuze abantu abadala ukuthi unephupho engilikuphuphile, leli bandla ngabe ngempela yelami yini, uyabona. Because elinye ibandla ungalizwa uthengizwa ngilithanda leli, kanti umoya omubi, wena nje umoya omubi oholela lapho. So azivumeleni iy'ngelosi zethu ezisembethe ukuthi zihole indlela, ngoba bayithunywa, bathunyiwe. Wena uyisithunywa sabo sasemhlabeni. So kubalulekile ukuthi uthumeka, musa uyivilapha.
enza ungakhathali. So number 6, people, they will cause confusion in your life, and do not like being so worried about that. And I know abantu bazoyivala izinto zakho, abantu bazokuthakatha, abantu benze yonke into, and uzozibone ngazi, I just need to die, let me just die, I need to die, and I need to take everything, like to do whatever about my life. And you start like doing evil things as well. Usungumthakathi nawe usuyathakatha, uyaphindisela uwenza izinto engamele ukuthi uzenze, ufuna ukuceba ngokushesha ngoba you have lost everything. Kanti you don't understand ukuthi wembethwa abantu abadala. Qala impilo yabo, gcina ngeyakho, because mawungenzi nabo abenzi, mawenza nabo bayenza, idlozi njalo. So number 6, people, they will bring confusion in your life as if like you feel like, let me just die, let me just die because I have lost everything, and you're gonna be so confused what to do, what to take. You do not need, like, you just lost some trust. You lost some trust to everyone, even the healers. You lost some trust because you have done lots and lots and lots. The only thing masubona ukuthi usuhambi kakhulu abantu ababonayo abelaphi bendabuko, you need to sit down and chill and find yourself, just pray. Ungayi esontweni, ungayi kuyolashwa, just pray endlini, ucele abantu abadala, just like light your white candle, usondeze ukukhanya, start over. Don't be afraid to start over. So on my conclusion, your life will come back, and be aware that good things will come. Be patient. Isithunywa sidinga umuntu patient, okwazi ukulekelela, okwazi ukuzinikeza yena konke bese eyalalela. They just only want indlebe yomuntu to listen, bese uyenza into otshelwa yona. Once wenza into ephambene noma waphila impilo yakho, siyaqala inkinga. Ngiyacela emakhosini emakhaya, anenze ukukhanya, landelani izithunywa zenu, landela isiphiwo sakho esizondlondlobalisa, esizobuyisa lokhu kulahlekile. Phakamisa isithunywa ngoba ungaphelele, kunento engaphakeme kuwe, kumele iphakanyiswe. Kunomoya ohlanzekile kumele ukuzokuhlambulula 10 times more kulokho nakho. Once wangakunaka, wama, nawe uzoma, wakumisa, nawe ekugcineni uzomiswa. Uyabona, ngoba indlela ayikho ndawonye, fanele kubalance. Idlozi mowenza nalo liyenza, kumele mongenzi nalalenzi, injalo nje indaba edlozini. So ngiyacelana, ungabi kube ngathi uyafana nabanye abantu, awufani nabanye abantu wena, uhluke kakhulu. So fanele uphile lempilo yakho, uyamkele futhi idlozi mase usungenisile noma wamkela isithunywa, sithande phela, thanda umsebenzi wakho. Musukutshela ukuthi hamba ukhuleka phela manje, utshele kini ukuthi sekuyisikhathi sokugeza. Leyo nto leyo aweke nje usuzivumile. Siphakame uma ukuthi wena ubunqene ukukhuleka, unqene ukwenza ama cleansing okugeza. Ncane uhlala endlini uvalele ungayi indawo, uyacomplain, uyatshelwa yena, uyakhonjuzwa kini ukuthi wenza into kodwa wena uphethe amandla endlini. Uyathakatha kodwa nabantu abadala kanjani? Uthakatha unedlozi, yayibo lutho. Ingoba uliphakamisa, awenzi lento ekufuze uyayenza. Uyabo, uyakuvilapha. Awuyithembi futhi nanto osuyiphethe ngesandla oyenzayo ukuthi izokusiza. Once nje wangayithemba, nedlozi ngeke likuthembe emsebenzini walo, lizokumbuka nje. Fanele uzokwazi ukufunda, ufunde, ubuke nabantu abenza imisebenzi, ubone nenkuthalo yabo na. So ngiyacelana guys ukuthi akugezwe, akukhethwe lemimoya emihle, iyakhazimula. Mewaphakama nawe nje iyakhazimula. So ngiyacelana guys ukuthi anikwenze lokho. Don't forget to like and subscribe, and I'll continue to post more videos. I know it's been a while, but thank you for your time.